Bafowethu mkhulu lo mlayezo odluliswa umthandeni ey'nkundleni zokuxhumana lapha mayelana nesimo abhekane naso lapha ekhuluma nje kanjena nje siyazi ukuthi kuye kwaba nengoma noma izingoma ezingazange iphume abantu bebekade beyilinde kakhulu lapha okube ngama-companies amakhulu amcikile phansi lapha kodwa ngifuna ukufunda le nkulumo njengoba ayishilo lapha futhi njengoba ibhaliwe ubhale kanjena lapha ekhasini lakhe lapha uthe lo mthandeni olwa nesystem yamakhampani amakhulu eyedwa wathi uyothi uma esenqobile bese kukhululeka wena umuntu omnyama obukelana phansi. Kusho umthandeni ebhala lamazwi. Siyazi bafowethu lapha ukuthi umthandeni kwaba nenkinga esikuyathonda kakhulu enkundleni zokuxhumana. Ukuveza ngokusobala uthi uzothi uma esenqobile bese bayakhululeka labantu abambukela phansi umunye umuntu omnyama. Angazi bafowethu ukuthi uma kunjena kuyothiwani kodwa abantu abaningi bashilo ngempela enkundleni zokuxhumana bathi le nkinga sengazuthi kuyagena yethu umthandeni. Sike sabona noShivers Mnike ikhala esikanandi naye ebhekana nenqinamba efana nale. Asazi uma kunje ukuthi kuyophetha kanjani kodwa umthandeni uthembisa ukuthi uzoyinqoba eyedwa lempi uze khululeka nabanye abaculi bamaskandi. Sikhumbule masikhuluma ngomthandeni lapha sikhuluma ngensizwa lapha ephethe kakhulu online futhi uhamba kakhulu ngama-streams ku Spotify naku YouTube online. Ubhalile wathi waiting for system process lapha kusho umthandeni okukhomba ukuthi iDubai isazoqhamuka. Bafowethu ilezo